Sithokoze kakhulu ngibingelele kubabukeli, ngibingelele nakwiGeshenge TV kanjalo naneBhele Legacy. Impela lokhu siqhubeke njalo nomjikelezo wethu, umntwana waphinda angene ukhona lapha kuthina njengoba sishiya nabo ubukhosi. Siyazi sonke ukuthi ubukhosi wayebukhonze kanjani, usebenzela ubukhosi neqembu leNkatha Freedom Party impilo yakhe yonke. Namhlanje-ke siye ebukhosini kwaZungu. Ngenhlanhla-ke ngomunye ozalwa kwaZungu impela khona ebukhosini. Umuntu uyalaphane ukuyosha iy'nhlelo zethu njengesiyingi esilindile kwazise ngomhla ka-13 Juni ila khona kobe sekusempelandaba. Abafowethu wela bengihambisana nabo njengamanje abala emva kwami abanye sebevele bakhona enkantolo. Siyoqinisekisa ukuthi iy'nhlelo zokubumba uLundi ziyaqhubeka ziyaphambili. Siyoqinisekisa ukuthi iy'nhlelo zokusabisa abanye okhombethi abayinkatha besatshiswa abanye okhombethi abayinkatha siyayiqeda. Iy'nhlelo zokuthi kube khona iy'sebenzi ey'satshiswayo ukuthi uma isondele kobani ngeke ikwazi ekuthenini iqhubeke isebenze izoxoshwa, sizoqeda lokho. Sizothi inkatha lapho uLundi ayibe munye ibe yinto eyodwa bese sibhekana ngqo ne-MKP, sibhekane ngqo no-ANC kanjalo ne-NFP. Siya lapha-ke elokhuzeni enkantolo yakwaZungu kuyokwazisa ubukhosi bakhona ukuthi iqembu lenkatha liyakwazi ukukhusela ubukhosi futhi liyakwazi ukuthi iqembu lenkatha liqikelele ukuthi akuwokho lapho kucwaswa khona abantu. Suela manje kuya phambili wonke umuntu uzokwazi ekuthenini abe yingxenye lokuphumelela kwenkatha, ngisho kuthiwa kuyaqashwa noma kuthiwa khona imisebenzi ekhona noma ngabe kuthiwa nje kuyakhampenwa. Sizoqeda ukuthi kube khona inkatha encane kube khona inkatha enkulu. Sizoba nomhlangano okukhulela ngoqo lapho khona ithikithi sesalenza omeleleke iwadi newadi sizolikhipha libe sobala. Kade-ke sahlangana kwameleleke iwadi newadi. Siyezwa-ke laba abanye enaye nangathekisa ukuthi bazobe besiphelezela ukuthi lokhu befihla induku emqubeni namanje. Thina kuyazeka ukuthi obani nobani abasey'khundleni. Sothi uma siqeda nje lapha kwaZungu nge-weekend sobe sisho ukuthi ubani uphethe siphi isikhundla ngokusemthethweni ngoba akukho esikusabayo ngoba isiyingi lesi esizovotelwa ngomhla 13 Juni nakanjani kuzophumelela sethu sikawonke wonke. Into esicelayo ukuthi wonke umuntu oyinkatha nje uLundi akeze azojoyina thina ngoba sizokwakha inkatha, sizokwakha ubunye, sizoqinisekisa ukuthi siqhubezela ukuthi ingabikho inzondo. Uma kukhona abanye lapha enkatheni abagxoba abanye sizothi lokho akuphele manje, into endala leyo isiyendlula. Sizothi uma kukhona abantu abadikila inkatha behutshwa bagcina bebangamandephu-ndephu, sizothi uma sithatha amandla babuye bezojoyina inkatha. Sizothi abantu abakwamanye amaqembu MKP kanjengoba sazi ukuthi iscam leso esiqhamuka nje ngendlela engekho, sithi ababuye bezenkatheni. I-NFP kade savula izandla ukuthi ayibuye, i-ANC vele siyayiceboshisa. Sizomukela-ke abantu abaningi before ukhetho lapho uLundi uqinisekisa ukuthi inombolo zethu siyayikhuphula. Ama-PR enkatha kulokhu azoba ngaphezulu ka-10 ngoba sizobambisana nazo zonke iy'nhlaka ukuqinisekisa ukuthi nakanjani inkathi iyaphumelela. Fisa ukugcizelela-ke njengoba sithi ubukhosi sibeke eqhulwini nakanjani kuzothi uma kungena le-council entsha after umhla ka-4 November kuzoba khona uhlaka noma i-sector ye-traditional affairs lapho khona kuzofuneka induna nenduna ikhethe ebukhosini imele leyo wadi ngendlela yakhona uqikelele ukuthi ubukhosi ngempela bunezwi futhi buyakwazi ekuthenini bulalelwe. Umuntu usazoqhubeka-ke ngoba sibona ukuthi kwezokuphepha akukho kahle. Siyabona nama-foreign nations nawo abhizi lapha ayangena lapha ikakhulukazi oLundi nase-South Africa. Sizophinde siphoqe ukuthi kube khona i-sector yakwa-security and safety okuzobe kuyi-sector ezoba kwi-ward committee ukuze sikwazi ukuthi sibheke lezi zinto kuwo wonke amawadi ngoba thina njengenkatha siprioritise kakhulu abantu balapha eSouth Africa. Sithokoza kakhulu babukeli kanjalo naneBhele TV neLegacy. Ngiyathokoza.